ufuthi nontombi bangilethela ama-forms ami lana bangisondezele wona bese umuntu oyigcwalisile iform eseyikhona lana orecruitiwe ngicela ama-form asondele manje asondele naye manje la sekuyisikhathi sokuthi uzolanda isibusiso. Namhlanje singena endaweni endimeni enzima kakhulu. Uma iform yakho usuyigcwalisile khuthalela ukuyiletha sizokunikeza isibusiso. Lithi iBhayibheli okuboshe emhlabeni nasezulwini kunjani kuboshiwe. Singena esikhathini manje la esizothi impela baba mina ngiyafunga ekufeni nasekuphileni ekujabuleni ngiyobe nginawe ngisho eparadise. Sifuna abantu abazofunga manje othi mina ngayigcwalisa iform basondezeni sekuyisikhathi sika baba manje. Angithi sinishelile naqoma nangu baba manje sicela ufuthi amaform kade esemotweni alethwe manje wonke amaform ngicela niwalethe la. Ma comrade kunala ma comrade acabanga ukuthi ngizohamba namaform ahamba nobaba awahambi nokhenhlelezi. So ngicela organizer amaform ngala ningilethele wona ngala. Abantu abagcwalisa amaform ngicela ningilandele ikhiphe emotweni. Bangilandele ikhiphe emotweni. Ngicela njengamanje wonke umuntu ogcwalisa iform asondele eduze manje. Aphakamisa isandla sakho, phakamisa isandla sakho ogcwalisa iform. Babizeni ogcwalisa iform akasondele manje akasondele. Sekuyisikhathi lalelani ke into engizoyenza before sethula ubaba ngicela ukwethula kuqala umuntu oyena ozonifungisa ubaba uMacingwane uphansi ngendlela eyisimanga uyahlonipha nathi siyamhlonipha. Ubaba wasilethela ubaba kwiprovince umuntu ongaphakeme umuntu omaziyo omunye umuntu sikhala kuye sonke usilalela sonke sithi noma sonile kodwa usithanda kunjalo. Shayeleni izandla ezinkulu kakhulu ubaba uMacingwane.